Asikubingelele sikwamukele kana nge-channel yakho ithi la suke siza khona nengosi ezahlukahlukene. Kodwa namhlanje ingosi engiza nayo eyokuchaza amaphupho. Siletha amaphupho phinde sizama ukuhlaziya mhlawumbe noma size nayo incazelo yaliphupho lelo. Kodwa ke ubuhlezi njalo ukucabanga ukugcina semqondweni ukuthi ke iphupho nephupho yenzeka libe ne-meaning more than one or more than two or three yama-meaning noma iy'ncazelo. So okusho ukuthi singakunikeza incazelo kodwa futhi kusemahlombe akho ukuthi uqhubeke ubuze nakwabanye mhlawumbe bangahle bakunikeze incazelo ethi ukwehluka kunale suke sikunikeze yona. Igama uXolani Enoch, upastor weNingi noma upastor wezwe. Asisho ukuthi siyanithanda bakwethu, ngithanda ukubhubha. Uma umuntu uyaqala ukungena kuyona nge-channel le, ungakhohlwa ukuthi usubscribe, like, uphinde ushare lo mfanekiso nakwabanye abantu ukuze ulwazi lukwazi ukuthi sisabalalise kwabanye abantu. Uma kuthi uhlezi usilandela, sikufisela okuhle kodwa, sikufisela impumelelo, sikufisela inqubekela phambili, sikufisela breakthrough, sikufisela ukuthi whatever ubhekle obhekene nayo ukwazi ukuyinqoba, sikufisela i-victory nje kanyakwethu. Kodwa ke angale nje kokuthi sinanaze asingene sigxile esichaze la ukuthi yini esiyiphethe. Ngifuna sikubheke la umuntu ophupha enyuka intaba kodwa engaqedi noma engafiki esicongweni. Lokhu ke kuvama ukuthi kupha ukukhomba ukuthi impilo ingase ibe nzima noma kuzokuthatha isikhathi ukuthi uphumelele kusazi ukuthi izinto zakanzima empilweni izinto noma into uzothi ukuthola kanzima sisho nje. Kanti la uma ukuthi uphupha imali engaba u10 rand, lolu kuphawu olubi olungasho ukuthi kungenzeka uma umuntu osebudlalwaneni uzokwaliwa noma ke ubudlelwane ngeke busebenza sisho kanjalo. Kanti nangomuntu ephupha ibhasi noma ibhokisi seke sakhuluma ngawo ngaphambilini, uphawu lolu oluyamanisa ke nesifo. Ukhona umuntu ongahle endele kwelamathongo kungekudala noma kungensuku zatshwala. Kanti umuntu ophupha ke egeza uphawu olubi olubika mhlawumbe ukuthi kufuneka kube nenhlambuluko ethile engaba kuwena mhlawumbe uhlambuluka komunye umuntu noma inhlambuluko ethinta iy'dalwa zakho noma ngezakini. Kanti uma uphupha amanzi angcolile nalo lolu uphawu olubi olubika-ke isifo kwesinye isikhathi. Kukhona okungenzeka mhlawumbe eshone noma edlele kwelamathongo ngekudala noma kwesinye isikhathi kuyabika amashwa futhi noma kubike ukuthi kukhona ukukhulelwa noma wena uqobo wesifazane ukhulelwe. Kanti-ke la uma kuthi kuyenzeka uba umuntu ophupha bekugcaba noma uphupha uyagcaba or uyagcatshwa umzimba wakho, lolu phawu olubi olukhomba ukuthi kuneyigadlo, kunabantu abakugadlayo. Usho ukuthi bathumela iy'lwane noma bethumela otikolo sho bezokugcaba ngesikhathi ulele. Kanti umuntu uma ephupha kubaleka endaweni ewugwadule, lolu uphawu lombango ofukusayo phakathi kwey'dalwa noma ukhona phakathi kwey'dalwa zakho. Nangoku umuntu ephupha la amagaga-ke uphawu lwesivambe esinako ukulisho ukuthi kakhulu la suke vele kukhulunywa ngesichitho, akujeki asinanazi lapho suke bekugadla bekufumba ngesichitho kubi sukuma. Asikhulume futhi ngabantu la noma amaphupho athinta ukuthi ngenzeka umuntu onesiphiwo sobungoma. Uma uphupha amaphupho afana nalawo esathinta manje, ngenzeka umuntu onaso isiphiwo sobungoma. Uma ukuthi umuntu ophupha iy'ndwangu noma indwangu noma ngithini amabhayi noma amayadi, uphawu lolu lukhomba ukuba nobungoma. Kanti uma uphupha ugqoka iwashi, nalo uphawu lukhomba ukuthi ungenzeka umuntu onalo idlozi elithile noma umuntu ofuna afake isiphandla. Kanti uma kuphi inkomo ey'ningi nako lokhu kukhomba isimo samadlozi suke sikhona. Inyoka ikakhulukazi inyoka ey'hlazi, inyoka ey'ncane izona ey'bili kakhulu isimo sobudlozi. Kanti uma umuntu ophupha njalo ebaleka isikhathi eside, nako lokhu kuyayamaniswa naye imimoya yedlozi. Uphupha ubuhlalu isikhathi esiningi noma njalo njalo kungenzeka umuntu wembethwe yidlozi
uma uphupha ukulwa nabantu kodwa futhi ukwazi ukubanqoba, kungenzeka umuntu onalo idlozi. Kanti lapho uma uphupha usesikoleni umuntu osowaqeda esikoleni, sikhuluma umuntu osowasiqeda isikole kudala, uma uphupha usesikoleni kungenzeka umuntu onedlozi, noma-ke okungenzeka kukhona okuthile empilweni esafuna ukufunde, noma kunesifundo ozosithola maduzane. Kanti uma kungenzeka uphuphe izangoma zigida, noma wena ufaka umfaniswano noma i-uniform yezangoma, kungenzeka unobizo lobungoma. Asikhulume la ngamaphupho ahle akhombise futhi ukuthi umuntu onesiphiwo somoya, isiphiwo sokuprofetha noma isiphiwo sokukhulekela abantu. Uma kungenzeka uphuphe amaphupho amaningi ngesikhathi esisodwa, lokhu kuyayivama ukukhombisa ukuthi umuntu onesiphiwo sokubona izinto. Kanti uma uphupha uthandazela abantu, kungaba uphupha uthandazela abantu usenkonzweni noma uphupha uthandazela abantu eladini, lokho kusho ukuthi umuntu onesiphiwo sokuba umthandazi noma sokukhulekela abantu. Uma kwenzeka futhi uphupha ubisi, into ey'fana namaqanda noma imali eningi, nakho lokhu kuyamaniswa nesiphiwo lesi sokubona iy'nkinga zabantu, sokukhulekisa abantu. Kanti uma uphupha futhi umuntu ophuphe ekhuluma nabantu asebenzela kwelamathongo, nako lokhu kuyamaniswa ney'phiwo namandla noma nogcobo oluthile osuke unalo. Kanti uma uphupha amanzi amaningi, kungaba ulwandle, nako lokhu kuye-symbolize amandla onawo kamoya. Kanti uma uphupha undizwa esimeni sokuthandaza, kungenzeka umuntu ophiwe futhi. Kanti iy'lwane, umhlubulo ubona-ke izilwane lezi ey'hlala emanzini, nako lokhu kuyamaniswa nesiphiwo. Kanti uma uphupha imifula noma uwela imifula, uhamba emihosheni, nako lokhu kuyamaniswa naso isiphiwo sikamoya esimeni sokuthandaza inanza kwethu. Siqhubeke la sizame ukuthi siyele ngasekupheteni. Kanti futhi amanye amaphupho la angakhombisa ukuthi unesiphiwo sedlozi, kakhulukazi idlozi lamanzi, idlozi lenzunza, ukuphupha ugquma mhlawumbe uye phezulu, kodwa umuya phezulu ukwazi ukubuya ukuthi icababa ngale kokuthi ulimale noma uzwe ubuhlungu. Lolu kuyaba uphawu lokuthi unomoya wenzunza. Kanti uma uphupha-ke uhleli nenyoka, ongenzeka ngaphasi kwamanzi, noma uphupha iy'ngane ey'ncane, ikakhulukazi mazikupha imali, ezinye izinto eziyamaniswa nokuthi unomoya lo wenzunza. Kanti uma uphupha futhi la inkomo isemanzini, inkomo iyakwazi ukuphila isemanzini, noma umuntu ophupha ethandaza, kodwa ukuthandaza ngolunye ulimi, ngelunye nawe ungali-understand, lolu kusho ukuthi umuntu onamandla, wembethwe amandla enzunza, umuntu onaleso siphiwo leso. Ungasho ukuthi-ke ungasukuma ukwazi ukuthi uthole abantu abazokwazi ukuthi bekuhlambulule noma besebenze ngawe, bekusebenze ukuze sikwazi ukukhuphuka kahle lesi sithunywa noma lawo mandla lawo asebenze egazini. Asiyibambe lapho kwamanje ingosi. Siyaqhubeka ne-conversation lapha naku-comment section, imibuzo iyaqhubeka iba khona, siyaphendula. Ama-suggestion engaze ukuthi amukelekile njengoba sihlezi sisho. Ungakwazi ukuthi usuggeste, ungakwazi futhi ukuthi amavidiyo suke safaka ubatshele nabanye, washare ey'nkundleni zokuxhumana, ukuthi nabo babe nalo lwazi. Okunye ongasenzela kona ukuthi uhlezi usilandela, uwabukele amavidiyo, lokho kuyosisiza kakhulu futhi kuyosikhulisa. Oyifisela kona-ke uNkulunkulu nethobo lakini noma lakho bakulekelele ingane yakwethu uphumelele kona. Kodwa-ke abantu bangahlali phansi bethandaze kuphela bengenayo i-action. Abantu abangaceli ethongweni kodwa kungekho umnyakazo abawenzayo. Asicele ethongweni noma sicele kumvele inqama, kodwa nathi sisukume siyithintithe, ngoba bathi ithendele elisuka muva likholwa ezakile. Uma uzohlala ungenzi lutho, kuningi okuba ungakwehlela empilweni. So kusho lokhu kufanele sisukume sime ngenyawo zombili, kube khona esikwenzayo empilweni. It's either ukulungisa into, izimo lezi zikamoya esuke zihlasela,
noma ukulungisa izifo esuke zisibambile emzimbeni, noma ukulungisa nokucaba indlela yaphambili kwikusasa eliqhakazile leli siyifisela lona. Ngeke ke ufise ukuba nomuzi kodwa akukho okwenzayo ngelinye ilanga ube nalowo muzi, noma uyafisa ukugana noma ukugana kodwa akukho okwenzayo okuzokulekelela ukuthi ukusondeze kulelo phupho lokuthi ugane noma uganwe ngelinye ilanga. Siyazi ukuthi yonke into inama-terms and conditions. You have to adhere to those terms and conditions in order for you to reach whatever losuke uyifuna kuloyo mkhakha osuke ufocus kuwona futhi yabo. Sasibaleke kanza kwethu nisilandele ngaso isikhathi nathi sohlezi sikhona. Willing ukuthi manifuna ukukhuluma singakhuluma guys, ngisho manifuna simhluphe hayi ufuna ama advice or ufuna ukukhuluma nami, no problem, singaxoxa, no problem. Bayadanki.